Enkosi ngokuhlala nathi nisibukele apha ekhaya jikelele, kwaye ke sithi chuncembe sihamba ngalamandla sinawo. Kanti ngoku singena kwiyure yethu yokugqibela yendaba. Asibheke eyihamba phambili njengamanje. Bazovela ngomsombuluko abasolwa abathathu abanindeka ochungechungeni lwezigameko zokuthungelwa ngomlilo kwamaloli ezifundazweni ezahlukene kuleli. On the rampage, destroying the economic assets. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi akazikhathazi ngezidubedube ezaqhubeka ngonyaka ka-2021. Ebethetha ngesigqibo esithatyathwe yinkundla yomgaqo siseko echitha isicelo sesibheno sesebe leenkonzo zoluleko. Molweni babukeli, ndinguSiyavuya Sineko ofunda iindaba zesiXhosa kwi-SABC 1. Ndithanda ukunikhumbuza ifikile inkqubo ezasekhaya jikelele kwijelo i-DDT. Le nkqubo iphethe iindaba ezolonwabo, ezemidlalo, uqikelelo lwemozulu, yonke into ikhona, ungaphoswa. Abalisa abathathu ababoshwe eMpumalanga malungana nezigameko zokuthungelwa kwamaloli ngomlilo kulindeleke ukuthi bavele phambi kwenkantolo ngomsombuluko. Angaphezu kwama-20 amaloli angqongqiswe ngomlilo kusukela ngesonto ezifundazweni KwaZulu-Natal, iMpumalanga kanye neLimpopo. Kanti-ke izinhlaka zomthetho ziphuma umkhankaso zenza ivimbamgwaqo, zivala phela iy'moto ukuze yiseshwe ngenhloso yokuthola umkhondo ozoholela ekutheni-ke kubanjwe abenzi bobubi. Umsolwa wokuqala uboshwe eplazini elisePiet Retief, owesibili yena wabanjwa e-Ermelo, kanti-ke umsolwa wesithathu yena uvinjezelwe emalahleni izolo ebusuku. Isibheno sikagqirha Nandipha Magudumana ngokubanjwa kwakhe eTanzania siza kubanjwa namhlanje kwinkundla ephakamileyo yaseFreyistata. OkaMagudumana uye kule nkundla eyokuphikisa ukubanjwa kwakhe. Ujaji Philip Loopstra wafumanisa ukuba ekubanjweni kukaMagudumana zange kulandelwe mthetho, kodwa waye wasikhaba isicelo ngenxa yokuba okaMagudumana wavuma ukubuyiselwa kweli. Kusenjalo, umkomishanala kazwelonke kwiinkonzo zoluleko uMakgothi Thobakgale uwakhabile amabango okuba uMagudumana uphathwa ngendlela ekhethekileyo. Umkomishanala ke ebethetha kwintolongo yabasetyhini iBiza Makhetha eKroonstad, apho kukho khona uMagudumana. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi akumthusi nakancane ukuthi kungase kuqubuke izibhelu ezaqubuka ngoNtulikazi wangonyaka u-2021 ngesikhathi kuboshwa owayengumengameli wezwe uJacob Zuma. Umengameli Ramaphosa ubephawula ngesinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngokuboshwa kukaZuma. No. I'm not scared at all. Our security forces are very, very, very well prepared for anything. So have confidence. I haven't read both judgments. I've been busy the whole day. So I usually prefer to go through either judgments or whatever and read and study and reflect and then comment. Kusenjalo, umengameli uCyril Ramaphosa uzosingatha imbizo yesishiyagalombili ehhovisi lakhe yokulalela izikhalo zomphakathi kumasipala wesifunda iSikhukhune eLimpopo namhlanje. Eqhulwini phakathi kwezinto okulindeleke ukuthi kubhungwe ngazo ukuntuleka kwamanzi nezingqinamba zokuthuthwa kwendle, nakuba lesi sifunda sibalwa neyinamadama athathwa njengamakhulu kuleli. Iziko lika-Eskom lithi ucimicimi wombane uza kuqhubeka nangempelaveki ngeenjongo zokongeza uvimba wokungxamisekileyo. Iziko eliphehla umbane uEskom lithi umbane usetyenziswe ngokugqithisileyo ngoMvulo nangolwesibini ngenxa yengqele eqhaqhazelisa amazinyo. Eli ziko longeze lathi oovimba besagoqoza ngenxa yokonakala kwezixhobo zokuphehla umbane ukusukela ngeCawe. Ngoku mbukeli, masithume umntwana evenkileni, siyabuya ungayindawo. Siphinde sikwamukele mbukeli. Sike sakubikela udaba oluthinta isinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngesicelo besifakwe umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo ngodaba oluthinta owayengumengameli wezwe uJacob Zuma. Ukuthola kabanzi ke mbukeli sixhumana nongoti wezomthetho uMpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys ohleze exoxisana nathi asichazele kabanzi ngezinto ezisuke zenzeka. Mbukeli sixhumana naye ke njengamanje, sikubingelele Mpumelelo, sikwamukele ohlelweni. Ngibingelele kakhulu bese ngicela kakhulu abalaleli emakhaya. Zikalala, sichaza ukuthini-ke lesi sinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngoZuma? Isinqumo somthethosisekelo besithi cha, isinqumo sasithathwe uMnumzane Arthur Fraser sokuthi uzokhipha former president ubaba uMsholozi nge-medical parole asikho semthethweni. Njengoba singekho emthethweni nje, besichaza ukuthi kuzothiwa hayi, uphindela ejele ngoba indlela ephume ngayo indlela ongaphumanga ngendlela e-right. Kodwa sekutheni kwenzakalani ngesigubo sakho sohlalile njengamanje, thina njengenkantolo ngesinqumo kulokho sizobe sesikushiyile ezandleni zekhomishini omusha, ngoba yena uyazi ukuthi kumele enze njani ngomthetho osuke ukhona lo esingakubiza nge-Correctional Services Act, ukuthi lolo daba luphathwa kanjani. So inkantolo izolebe ithi asingeke size sibe umeluleki wakho Correctional Services ukuthi lolu daba luphathe kanjani. La sokutshena khona nje sokuthi kwenza okufanele ngabe uyakwenza, inqubo nje uma uqinisekile ukuthi kuyahambisana nomthetho le-Correctional Services Act, yonke into izobe sihamba ngohlelo. Mpumelelo, ngabe zikhona yini iy'nyathelo-ke zomthetho engathathwa umnyango wezokuhlunyeleliswa kwey'milo ngalokhu? Sekufika ekugcineni, kodwa ukuze benze, ngoba sokhumbula ukuthi inkantolo yomthethosisekelo suke sekuyiyona ewumphela ndaba, kukho la usazodlulela khona. Kodwa into abangakwazi ukuthi bayenze, bangabe bese bethi eyi, thina siyazi ukuthi ngaphansi komthetho wethu kukhona ini, sithatha njengokuthi isigwebo sasikunikeze sona baba uMsholozi usuwasiqeda. So ukuze sikwazi ukucomplya into esinikezwe inkantolo, nginawo amandla mina as ukhomishini ukuthi ngikudedele ngento ekuthiwa i-temporary leave. Ngithi section 44 noma 45 we-Correctional Services Act okuvumelayo ukhomishini ukuthi akakwazi ukwenza njalo, ezenzela yena engazange azaconsult namuntu. If kuwukuthi bayabona ukuthi engathi isigwebo esisasele sithanda ukuthi sibe side kakhulu, angeke safitha under le temporary leave okukhulunywa ngayo, bazobe sebethi hayi, aseke zona okwesikhashana ngesikhathi esisalungisa izinto zakho ukuthi zihambe ziyongena kwi-parole board ezokwazi ukuthi decide ukuthi uyaphuma noma awuphumile. Kodwa kufanele sicacise lokhu, zikhona iy'ndlela ezizokwazi ukwenziwa umnyango ezingenza ukuthi former president singamboni ebuyela physically ngaphakathi ejele, noma ebuyela khona kuthiwa hayi, usetokile noma uhleli ngaphakathi, sikwazi akakwazi ukuthi abe ne-access yakhe. And ukufunda nje kahle ukuthi lo mthetho uthini, agranta amaphepha afanele ngabe ayawagranta, and yonke into bese ihamba ngohlelo. So ifanele sihlukanise kabili isinqumo sasenkantolo izona, sihlukanise ngokomthetho ukuthi kubhalwe ukuthiwa lena singayibiza ukuthi i-technical compliance, la sithi khona wayengenayo ilungelo ukuthi akhiphe, njengoba ilungelo lalingekho, thina sithi phindela ngaphakathi. And then bese ukusebenza kwayo ku-practical ukuthi hhayi, makuthiwa siyahamba siyaphansi manje kuzofike kwenzakaleni, zikhona iy'ndlela ezizokwenza ukuthi akangaphindeli ngaphakathi ejele, kodwa still sikwazi ukuthi sihlonishwe isinqumo senkantolo, still ikwazi futhi ukuthi kucomplye nomthetho Correctional Services Act, khona singeke siyithole senkingeni efana njengale sibuye kuyona njengamanje. Ubona ukuthi-ke mhlawumpe inkantolo yomthethosisekelo ishaye khona ngalesi sinqumo, noma mhlampe ayigejile? Ngingathi ishaye khona uhalf, ngoba beyifanele yenze izinto ey'mbili. Eyokuqala eyokuthi ithi ngifuna uku-check ukuthi i-conduct noma ukuyiphatha kamnumzane u-Arthur Fraser kuhambisana nomthetho yini, isinqumo nendlela enza ngayo iyahambisana nomthetho asebenza ngaphansi kwawo. Lapho ebeyiqinisile ngesisole ngalutho, bese kutheni cha, awukwazi phela commissioner wena ukuthi uvele uyikhiphele nje umuntu one-medical parole ungazange uzothola ukweluleka ngokwezo odokotela abawongoti esekutheni kungabe ukulungeleni ukuthi akabe khona. Wena uma ungewona udokotela, umbuzo ozobe usuba khona ukuthi hawu, yini lo ibhekile wayicubungule wabona ukuthi hayi, ngempela lo muntu ukuthi kumele aphume ngale ndlela aphume ngayo. Kodwa la ngibone khona ukuthi mhlambe ibingenza kuthanda ukuthi kube ngconywana even in terms of compliance nendlela thina bantu esi-understanda ngayo, bese siphinde siyithembe kakhulu futhi nayo inkantolo yomthethosisekelo. Yila ibizothi khona into esifuna ukukhuluma ngayo thina yile angesiwavikela amalungelo omuntu ophambi kwethu. In this case sivikela amalungelo ka-former president uMsholozi. Sithi kuyena awuzange uze uyikhiphe ejele, awuzange uze uyisayinele, awuzange uze uthathe isikhiye bese uyayivulela and then bese uyahamba, ukhishwe umuntu. Uma ngabe lo muntu ekhishwe ngendlela engekho right, wena ngeke uze ulimale noma sikwazi ukuthi kube uwena ozojeza ngesenzo sakhe esimbi noma isenzo sakhe singahambisani nomthetho. So thina sizothatha njengokuthi lesi sikhathi obusuhlale ngaphandle. Zithatha njengesikhathi la ubala khona izomuntu okade eboshiwe. So asikho isidingo sokuthi uphindele ngaphakathi ejele. Sifuna ukukubeka sekucacisa lokho, khona nomphakathi uzokwazi ukubona ukuthi abantu abasuke bela kuthina siyabakhathalela. Ayikho into esuke esike sithi kubona sizothatha isinqumo esingahambisani nawo. Ibizo bingaqali inkantolo ukwenze njalo. So khumbula ukuthi ngesikhathi kunenkinga yokuholela kogogo ney'ngane lapha kaSASSA, inkantolo yomthethosisekelo iyakwazi ukuthi ithi cha, noma i-contract ekufanele inikezwe labantu abasiza ukuthi basiholele ingekho esemthethweni, kodwa soqhubeka nabo ngoba sifuna ukuvikela abantu abangaki lapho kumele bahole on a monthly basis. Nenkantolo yomthethosisekelo ibingasho kanjalo ukuthi cha, noma ngabe isinqumo singahambanga kahle, kodwa wena Msholozi siwavikela amalungelo akho. Ake sithathe lesi sikhathi kade usuhlalile njengesikhathi kade uyi-detainee, ngoba kwavele bongeke ukwazi ukuya la uthanda ukuya khona, and then bese siyaqhubeka-ke ne-process, bese sithi hhayi-ke ngoba sesikwenzile lokho, ungasaphindela ngaphakathi ejele, sokwenza sikucacise lokho emaphepheni ethu abhaliwe ukuze kwazi ukubonakala ukuthi umlungisi kukhona ngempela yini. Hayi, sesiyabona ngokuhamba kwesikhathi ukuthi iyogcina izale inkomoni mayelana nalolu daba. Mpumelelo, ake silalele nje ke lenkulumo elandelayo ebeseke siyabuya sixoxa ngayo. IngoZandile Christmas Mafe. Ngifuna ukuthi nje uyibuke fast and then sobe sesibuya ke sesixoxisana kanye ngayo. I burn it intentionally. Me, Christmas Zandile Mafe. I gonna burn it more if it doesn't move to Bloemfontein or Pretoria. Yebo Mpumelelo, ngiyathemba ukuthi umbonile lapha uMafe. Hey, kuthi ungene enkantolo wathi efika nje wayekhuluma memeza esho khona ukuthi ena vele ugcine seputshuka ukuthi walishisa ngamabomu iParliament. Mhlawumbe ungasixoxela nje njengongoti wezomthetho, angeke umdalele yini inkinga uMafe lokhu? Hayi kangakho. Sokhumbula ukuthi into ebalwa kakhulu enkantolo into yokukhuluma ngaphansi la kuthiwa ufungile khona. So uma ungazange uzofunga konke okukhulumayo, yebo singakwazi ukuthi sikuthole phela ngoba singabantu, kodwa inkantolo ayikwazi bese ihlala kuyona bese iyakubheka ukuthi bekubhalwe kanjani. Enye into ekufanele siyigade, asikhumbule ukuthi bekusakhona ucwaningo belisenziwa la kusabheka ukuthi hayi, kungabe ukulungele yini uku-understand ukuthi ama-proceedings noma indlela esisebenza ngayo enkantolo, inqubo yakhona ithini, uya-understand noma uyaqonda yini ukuthi kuzokwenzakalani kuyona leyo process. Ingabe nezinye izinto mhlawumbe ezingaba umthelela lapho bese kuthiwa cha, ake sikuphindise khona, ake siyobona ukuthi indlela owenze ngayo izola wenzisa komuntu osuke owumsolo osuke ethi mina ngifuna ukuthi ngimsula ngiphumele phambili enkantolo. So ezinye izinto inkantolo ezibheke, kodwa ukukhuluma kwakhe lo kade ekhuluma izolo kufana nokuthi akaze aze akhulume lutho emehlweni nasey'ndlebeni zenkantolo, ngeke izikwazi ukukuthatha ikusebenzise noma ngabe kuthiwa ukushilo, because inkantolo ibheka kakhulu noma ilalela kakhulu. Meke yaqeda nje yathi uyathembisa ukuthi yonke into ozoyikhuluma lapha ebhokisini izoba iqiniso neqiniso lodwa, wathi yebo. Yila esiqala khona-ke emva kwalokho ukuthi yonke into oyishoyo ibe siyayiqophela phansi, iziphinde ikubuze ngangelinye ilanga. Konke okunye okusho ungazange uzofunge, including nalokho ekade kusho umnumzane uMafa, nakhona futhi ngeke kuze kuthathwe njengento ezobheka enkantolo ngokuhamba kwesikhathi. Konje wempumelelo, uma kungenzeka-ke ukuthi njengoba bekuthiwa kusacwaninga ukuthi ngabe isimo sakhe sokomqondo ukulungele yini ukuthi amele lezi zimo kanjena, uma ngathiwa kuyatholakala ukuthi cha, hayi ngokomqondo uphazamisekile, konje leli cala lingagcine selifikaphi? Inkantolo ebesithi akusizi ukuthi sipanishe umuntu onga-understand nokuthi into ayenzayo kade wrong, ake simdedele. Noma kuthiwa siyamnikeza i-punishment yakhe, ngeke ize ifane njenge-punishment yawo wonke umuntu. So if unga-understand ama-proceedings asenkantolo, ungakwazi uku-understand ukuthi ukuphi okuhle okulungile, ukuphi okungalunganga, akusizi ukuthi sikupanishe, ngoba noma sikupanishe sizothi sikupanishelani nawe ungaziboni ukuyibona ukuthi lento kade uyenza kade ingahambisani nomthetho. Singabona-ke sekufike ekugcineni kwalo leli cala bese kuthiwa hhayi, on a technical basis noma on the basis of ukuthi umuntu owumsolwa ka-understand ukuthi kwenzakalani, sesiyalihoxisa noma sithatha njengecala elingekho. So except nje ukuthi hayi, kwaba khona umuntu owayekhona owayethe ukuphazamiseka kancane emqondweni owenza isenzo esifana njengalesi, angesikwazi ukumbeka cala ngoba naye even inhloso kade ingekho, kade enziswa izimo ezingaphezu kwakhe engaqondanga ukuthi hayi akwenzeke kulelo hlelo. Sekukhona ufakazi obuqandula ikhanda obukhombisayo ukuthi hayi kahle kahle lo muntu akakwazi uku-understand ey'ntweni zakhe esuke zenza ukuthi ukuphi oku-right ukuphi oku-wrong, abese actor in according to lokho ukuthi hayi ngifuna ukwenza into ekahle noma into elungile noma into ehambisana nomthetho ngaso sonke isikhathi. Hayi, sibonga kakhulu ke Mpumelelo ngesikhathi sakho, sikufisele nosuku oluhle. Kubonga mina kakhulu, nibe nosuku oluhle. Lewo ke mbukeli bekuwuMpumelelo Zikalala weZikelela Attorneys, ongoti wezomthetho besixoxisana naye la ekhaya jikelele. Okwamanje ke mbukela ke sithi qunje eyitolo, mangabe sibuya sikhona futhi esinye izivakashi esobe siyoxoxisana naye. Hlala phansi nethezeke, wenze isiqiniseko sokuthi awuyindawo kusekhaya. Sawubona Doctor. Siphinde sikwamukele embukeli ekhaya jikelele. Kanti mangabe siqhubekela phambili nohlelo lwethu, ubuqhwaga phecelezi ibullying bungase buchazwe njengokuphindaphindwa kwempatho engathandeki enesihluku nenenzondo omunye noma abanye abantu kothile. Lo mkhuba ke mbukeli uvamile emakhaya, ezikoleni kanye nasemsebenzini. Imibiko ke ibonisa ukuthi ezinye zezisulu zigcina seyithatha nempilo yazo ngenxa yokuhlukumezeka. Ucwaningo olwenziwa nguMegan Harrington we-Harrington and Johnson Attorneys and Conveyancers lubonisa ukuthi bangaphezu kuka-3.2 million abafundi abayizisulu zokuqhwagwa minyaka yonke eNingizimu Afrika, kanti abanye bezisulu bagcina sebethatha ngisho nempilo yabo. Kanti ngokocwaningo olwenziwa yi-Business Research Lab ngonyaka u-2002 no-2003, angamaphesenti angama-40 wabantu abake baba yizisulu zokuxhatshazwa emsebenzini, kanti amaphesenti angama-59 abone othile exhatshazwa emsebenzini. Ubuqhwaga bungase buchazwe njengokuphindaphindwa kwempatho engathandeki nembi eyenziwa ngomunye noma abanye abantu koyedwa, kungaba semakhaya, esikoleni nasemsebenzini. Lokhu kuhlanganisa ukwesabisa okucasulayo, ukwehlisa isithunzi noma ukululaza abanye ophila nabo, ofunda nabo noma osebenza nabo. Iziqhwaga zingaba abaphathi, abaphethwe, esifunda nabo, esiphila nabo noma esisebenza kanye nabo. Iziqhwaga zivame ukusebenzisa imithetho nenqubomgomo emisiwe yenhlangano noma yenkampani yazo ukusabisa izisulu zabo. Nakuba lezenzo zingekho esemthethweni futhi zingangqubuzani nezinqubomgomo, umonakalo obangelwa yilezi zenzo mkhulu. Phakathi kokunye, imiphumela yobuqhwaga isifo senhliziyo, isifo semthambo, ukuphazamiseka ngokwengqondo, ukusetshenziswa kabi kwezidakamizwa, ukwehliswa isithunzi nokuzethemba, ukushiya emakhaya, ukuyeka isikole nokuyeka emsebenzini. Mbukeli, lapha ke endlini zomsakazo sivakashelwe udokotela uKhosi Jiyane, owudokotela ke wokugula ongokwengqondo. Udokotela Khosi uyi-clinical psychologist futhi ke usesebenze kulomkhakha wezokwelashwa ngokwengqondo ngaphezulu kweminyaka eyi-10, kanti ke wahlanganyela ey'ngxoxweni ey'ningi ezingamabonakude ey'thinta ukusebenza kwengqondo yomuntu. Siyakwamukela Doctor ohlelweni, sibonga kakhulu ukuba nawe. Hayi, sizizwe sihloniphekile namhlanje ukuba nawe ekuseni. Bonga mina. Siyacela nje ukuthi ufile at home kusekhaya jikelele. Ngiyabonga. So Doctor, ake siqale mhlambe ngokuchaza ukuthi ngoba siyezwa lobu buqhwaga, this bullying, ukuthi yenzeke ezikoleni, yenzeka ngisho nasemakhaya, semina sengithola nokusho ukuthi yenzeka nasemsebenzini. Ingabe mhlambe masiyichaza singathi yini ibully or ibullying? Ngalisebenzisa igama elithi ubundluzula. Umuntu osebenzisa amandla anawo ngaphezu komunye ukuze aphoqe ukuthi enze intando yakhe, amhlukumeze, enze ukuthi alahlekelwe isithunzi, ukuzethemba, amesabise. Futhi ngithanda ukuhlukanisa ubuqhwaga kunokulwa. Masilwa sithi sizwana amandla, sobabili sizwana amandla. Ubuqhwaga into edlulile engaphezulu kokulwa, because ubuqhwaga into engapheli. Lento yokuthi impi yamadoda ayipheli, khona ingoma esho njalo ithi impi yamadoda ayipheli. Ingaqala ngokulwa, kuthi la lo oyiqhawe ohlule omunye ebese sezibone seyisiqhwaga, manje usemhlukumeza kungasekho isidingo, elokhu eqhubeka emhlukumeza kungasekho isidingo, ukuze akasalwi naye nje ukuthi ngikuhlulile, kodwa umkhipha isithunzi, umkhipha ukwezethemba, akasalwi naye, ulwa nobuyena, deep the person within. Because ngithi ngisazobuza ukuthi ibully lona ke okuyena oyisiqhwaga, yini enza kanjena, yini edala lokho? Ingabe mhlawumbe ibullying ihambisana nokuphazamiseka engqondweni? Is it related to mental? Well, we can say so, ngoba we don't expect abantu ukuthi baphathane ngaleyo ndlela. So umuntu menza njalo kuyasitshela ukuthi khona la kungahlangani khona, khona la kungaxhumani khona, khona la kwenzeke. Khona mhlambe ekhaya, mhlambe khona esikolweni, kunezinto ezimhlukumezayo abese ezibona ukuthi naye mhlambe ubuthathelwa phansi, mhlambe uyahlukumezeka ekhaya okanye esikolweni ngabanye, naye afune lo azokhipha kuyena isibhongo sakhe, ubuhlungu bakhe azomkhiphela kuyena, naye ambonayo ukuthi lo ngingazenzela ngaye lo. And then abese lokho emcindezela ke. Ngoba bengithi ngisazobuza we doctor ukuthi manje lamabhuli siyazi ukuthi awaqhwagi nje, awabhulishi wonke umuntu, akhetha kanjani ukubona ukuthi okay lo Bayawathesta amanzi, abone ukuthi la kuyenzeka na, kuyadluleka lana, ngoba abanye abantu abazimelayo, abamelayo, abamelana naso isiqhwaga siyaphuma kuyena, sifune lo esizokwazi ukuthi ngizokwenza intando yami kuyena. Manje njengomzali, iziphi izimpawu mhlawumbe singayiqaphela ukuthi ngiqaphele izimpawu zokuthi ingane yami iyabhulishwa noma mhlawumbe ingane yami iyona eyibhuli esikoleni? It's a very tricky one ngoba abazali always want umntwana wakhe must be able ukuthi azidefend naye esikoleni, right? And kusizwe emakhaya bathi nawe umshaye, uyabona? So ziqala kanjalo ezinye izinto, aqale ashaye omunye azibone ukuthi hawu ngikwazile, and abangani bamshayela izandla, mhlawumbe abuye ekhaya athi hey ubani ungisukele ngamshaya, athi ya owamshaya, ne bese kancane kancane iqala kanjalo. Okanye omunye uyahlukumezeka ekhaya, uhlukumeza mhlawumbe yibo kanye abazali, okanye abantu ahlala nabo, o lapho kule ndawo ahlala kuyo kukhona isiqhwaga esilapho ahlala khona. Thina sikhule kuthiwa mhlambe kuthiwa abakule strati abayi kule strati, or kule ya shop leya maniye lapha yakhona iqhwaga zakuleya ndawo zima lapha eitoro, or maniye swimming pool fanele nidlule la kuneziqhwaga ezimile khona, anenzanga lutho kodwa bazonishaya nje ngoba yindawo yabo. Uyabona izinto ezinjalo nje ezenza umuntu either abe ngapha abe ibhuli, mhlambe abangani bakhe bahlangana ngalokho ukuthi bona bafuna ukwaziwa, basatshwe, babe igang nje esatshwayo. So bazofuna noma ubani, so omunye nomunye nakubo kuzoba ne competition ukuthi wena usabise bangaki, usabise bani, and then it becomes a vicious cycle engasastopi. Manje i victim ke, isisulu ke sesibhekene nesimo njengamanje, nasi isiqhwaga sesiphambi kwakhe, samshanga ngempama noma senza lokho esikwenzayo, mhlawumbe ikuphi esingathi uma ngabe uyi-victim at that moment wena kufuneka wenze njani in that moment? So kunzima ukuthi uthi emntwini ungaziphindiseleli ngaleso sikhathi, ngoba sonke sinala survival instinct ethi fight, flight or freeze, and angeke wazi ukuthi uzokwenza yiphi ngaleso sikhathi. Ungathi uzitshelile before kwenzeka isimo uthi mina akekho umuntu ozongenza kanjalo, ithi mayenzeka kuwe ubese uya ku freeze mode, unjele uvele nje kube ne load shedding ongakwazi ukucabanga ukuthi afterwards ukhona ureactor, ngoba abanye abantu ba reactor afterwards, mhlawumbe amshaye ekseni ngaleso sikhathi adungeke umqondo, makuhamba isikhathi athi hayi man, abese ayaziphindiselela ngaleso sikhathi, ne. So we can never really say ukuthi umuntu uzo reactor kanjani, but the most important thing ukuthi tell someone. Tell someone, mhlambe hayi ngaleso sikhathi, kodwa ama bullies are depend on silence, are depend on nothing being done. The other important factor ezostoppa i-bullying is i-bystander effect, ngoba ama-bullies afuna abantu abambukele, i-audience khona abashaya izandla, and then it feeds i-ego yakhe, azibone ewumuntu onamandla, opopular, osatshwayo nayo yonke leyo nto leyo. I-victim idependa kakhulu kulaba abanye abantu abakhona. So tell someone, and laba abantu ababukile mhlambe esikoleni kanje, let's stop lento yokuthi uchazeke kushaywa izandla, somebody must intervene, ngoba nawe uzibuza ukuthi if bekuyimi bengingafuna abantu benzeni, yenza leyo nto nawe bongafisa abantu bayenze ukube beyenzeka kuwe leyo nto leyo, ngoba akekho othandayo kube uyena. So into abantu abathanda ukuyenza, ingane esikole zithanda ukuyenza ukuthi kushaywa izandla, or abantu babhizi ngama camera kuphela, or babhizi ngama camera kuphela. We need to do something. Somebody has to intervene, otherwise a bully is given the space and is reinforced ukuthi aqhubeke enze into ayenzayo. Manje Dr. Jiyane ke, le bullying yasemakhaya ke neyasemsebenzini yona kubhulishwa kanjani? Ngoba sengizoyibuza ukuthi okay, uma bengixabanela nosisi wami ekhaya nje or something, ngizobona ngani ke manje ukuthi hayi yabona kodwa la hayi sengiyahlukunyezwa phela. Akithi njengoba siyidefinile ibullying ukuthi mangabe kuliwa bebabili engapheli, noma lo omunye angasalwi, lo uloko eqhubeka. Enochuku emhlukumeza emchukuluza, mhlawumbe uzothatha izinto zakho azilahlele phandle just ngoba ufuna ukubona ukuthi uzokwenza njani, ufuna nje ukuprovoke impi. And mhlawumbe uyazi ukuthi useke wakushaya before, so wenzela ukuthi aphinde akuhlise akunyathele phansi, not just physically but ngokwengqondo nasemqondweni wakho, uzibona ungase umuntu. Yes. So uma ngabe ke mhlawumbe ke lama bullies maybe ake sithi ke uyabonakala ukuthi hayi lo uhlukumeze ezinye izingane, mhlawumbe inyathelo ezithathwayo emva kwalokho ngiyayibona, kodwa mhlawumbe ezokusiza yena njengebully ngoba siyabona ukuthi ekungekho kukhona okungekho right, yiziphi mhlawumbe izitebhe ezithathwayo ukuze kusizakale lo obhulishayo ukuthi mhlawumbe awuyeke lo mkhuba? So there are a number of options efanele zenziwe. One of the things ukuthi generally sithi ingane the symptom of something eyenzekayo. So we generally say, why would a reasonable, decent, innocent child do something like this? Kusitshela ukuthi something khona la kunenkinga khona. So we need to understand the underlying causes yale behavior. Don't just focus on behavior. Yes, behavior must stop, but also we need to look deeper and understand ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe. What has it taken for this person to have a relationship enje nomunye umuntu okanye nabanye abantu? So we always want to look back and piece it together and understand, and then to be able to say, how do we teach them different relational skills, different coping skills? How do they deal with their own pain? Because usually kune pain yabo abayisuppressayo and it finds expression ngaleyo ndlela toxic. Hawu, siyabonga kakhulu ke doctor ngesikhathi sakho, sikufisele nje nosuku oluhle. Sibonga kakhulu, sizizwe sihlonipheke kakhulu ukuthi uzozivakashela namhlanje. Siyathemba nokuthi babukele emakhaya batholile izifundo mayelana nalolu daba. Kubonge mina. Siyabonga kakhulu umbukeli lo beku Dr. Jiyane, besixoxisana naye mayelana nebullying nama-bullies. Mbukeli, kubalulekile bazali ukuthi siqaphele izingane zethu, sibone indlela ezenza ngayo izinto. Njengoba beshona udokotela, mina sengisitholile isifundo sokuthi nje ingane yami ngifika namhlanje ekhaya ngizofika eyami conversation between mina naye izobe ithini, ngimfundise ukubaluleka ukuthi angahlukumezi ezinye izingane esikoleni, ngiphinde futhi ngimfundise nokubaluleka kokukhuluma uma ngabe kukhona okwenza into esikoleni ukuthi ungathuli, kanjalo noma nawe ubona ukuthi kukhona ohlukumezekayo ungathuli, uhambe uyobikela uthize noma uthisha. Asisikequke embukeli 8 sizobuya futhi emva kwekhefu. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Sibonge kakhulu ngokuthi usahlezi nathi. Intaka ke izobe ibekelwe amazolo kusasa edolobheni elincane iDundee enyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal, uma phela sekusingethwe umcimbi waminyaka yonke omjaho wamahhashi iDundee July. Isiqubulo ke sakulonyaka sithi African Unity, uzobe ubanjelwe eNdumeni Horse Racing Track eDundee ngempelasonto. Njengamanje ke mbukeli sixhumana noMenzi Buthelezi obalwa nabanye babasunguli balomjaho wamahhashi iDundee July. Kuyinjabulo ke Shenge kanqingelele ukuba nawe namhlanje ekhaya jikelele, asikubingelele. Ngibingelele umsakazi, ngibingelele nabalaleli bonke abaleli bakho bomsakazi. Akusilandise nje kafushane ngoba ngiyezwa kuthiwa ngomunye abasunguli ababekhona kusaqala. Ngabe kwakuwumuphi umnyaka ke mhla niqala lo mjaho wamahhashi, nokuthi umqondo wokusungula wawuqhamuke kanjani? Msakazi, ngingasho ngithi lo mdlalo womtelebhelo iDundee July iqale ngo-2005. Ukuqala kwayo isungulwa kwakade kumdlalo owawuthi sidlalela ubumnandi, sidlalela iy'ngubo, sidlala emakhaya, kodwa sase silokhu sizama ukuthi sithi asizame ukuthi siwenze uhleleke. Kwaya kwangenelela ama-district, kwazi kwangenelela i-province, yawuphusha i-province yazabuya kulezi ngokulo namhlanje. Njengoba nje sekuwumcimbi oyindumezulu kangaka nje weshenge, kwakukhona yini ukuthi hleze ngelinye ilanga umsebenzi wenu ke ungaba nesasa selingakana? Nicabanga nje lokho noma naningakuboni? Cha, ngabe kukhuluma elikhulu iphutha msakazi. Ngendlela siyiqala lento sayiqala kuyinto esasiyibukela la eduze, kanti izogcina isiya ngokuhamba njengoba ngalesi sikhathi siyiqala iyashi la win main race, njengoba sasisho sithi la win 6000 rand. Njengamanje mawubheka iyashi elwini unyaka ophelele hambe no 250,000, okuyisitebhisi esikhulu esikhombisa ukuya phambili. Ngiyabuzwa ke Shenge njengoba usho indaba yomhlomulo watholwa yihashi elwinayo, ngoba vele bengithi ngisazobuza manje ke nina ke njengabasunguli mhlambe balomjaho, kukhona yini enikuhlomulayo ngalomjaho? Ngasesayidini labasunguli ngathi akukho esikuhlomulayo, sesisebenza nje ukuthi sisebenzele izingane zethu ukuthi nazo ziwufice njengoba nathi sakwazi ukuthi siwufice usuka kokhokho ababekade bewuqale phambilini. Njengoba sekusobala nje ukuthi ke amaphupho ayafezeka futhi ke likhona nethuba lokukhula kwalomjaho, yini mhlawumbe enye nje osafisa ukuthi uyibone yenzeka, nokuthi kukhona yini lapho enizama khona ukuthekela ulwazi ukwenza phela ngcono ke indlela okusingathwa ngayo le ndumezulu? Ngasendleleni zokuthekela ulwazi siya iminyaka neminyaka siyathola abantu abasilekelelayo ukuze siwenze uphucuzeke, njengoba mawubhekisisa siqala sasinganabo o-National Racing Authority okuyinju laptop nona nabantu abanolwazi ngendlela zokuphathwa komjaho. Njengamanje abantu esesinabo okuyibona abantu abaselulekayo ukuthi ukuze sikwazi ukufikelela phambili iziphi izinto ofanele siyilandele nezinto ofanele sizenze. Yebo Shenge, mhlawumbe nje mangathi ukhuluma nombukeli ke osekhaya ngaphambi kokuthi ena ukhulume nombukeli bengifisa ukwazi ukuthi ena konje ukuze uzongena kwiDundee July mhlawumbe kungenwa ngamathikithi, kuyakhokhwa, atholakala kuphi, nanokuthi asasekhona njengamanje njengoba phela siyazi ukuthi ususemome. No, uDundee kulapho ungena nje kuDundee July kungenwa nje simahla mahala, akungenwa ngamali, kodwa bese kuthi labo abantu abathi bona cha sifuna ukungena siyoyihlalela phansi sineswe siphathwe kahle, amathikithi abakhona ke lawo kuma commercial marquees okuyiwona adayiswayo atholakala ko Ticket Pro nako Checkers. Abantu mabeya lapho bayakwazi ukuthi bayawathole asuke kuwama commercial marquees, kodwa nje mawungabe nje uyizele nje uDundee July uzobuka amahashi kungena mahala. Kube yini ke iqhaza elibanjwe makuthi belikhona iqhanja elibanjwe umasipala uMzinyathi kulomjaho? Ningasho ngithi uMzinyathi nawo uyalekelela, ngoba ikakhulukazi njengoba sazi kahle ukuthi iDundee July kuyoyila kuyoshana khona ama district, okuyi district yami nami engiphuma kuyo uMzinyathi, bayalibamba iqhaza ekutheni basilekelele njengoba siyi district kuyobamela lapha ukuthi izinto zonke siya nazo lapha zisesimweni esifanele, nanokuthi basilayishele amahashi ethu ukuya lapha kuDundee July. Sinjani ke isimo sezulu lapho eShenge, Newcastle, Danawozi nakhona eDundee? Phela uzotshela ababukeli ukuze bezokwazi ukuthi mangabe sebeza bapakishe impahla enjani. Empeleni njenganamhlanje ekuseni kunomlalamvubu, kunenkungu evalile, kanti ekuseni into eyayihlasele kuba nesithwathwa kuyabande njengoba kuye kwaba nalezi mvula kade ibande, ukukhomba khona ukuthi umuntu ozayo ngapha akayicikelela ukuthi uyaphatha ukuthi afudumale, ngoba uma engenza lelo phutha angayithola esengena esephathwa umkhuhlane. Abagqoka abantu ngoba amazinga okushisa ehlile. Hayi ke Shenge, akugabisele nje ke umbukeli ngalomjaho ke ngunike ithuba nje lokuthi ubanxenxe ukuthi beze kuwo. Ngingasho ngithi umuntu oyophuthelwa umdlalo wakusasa uyobe engazi ukuthi uphuthelwe into enkulu, ngoba into esigabise ngayo kusasa sibheke kakhulu ukuthi siyiKwaZulu Natal sikhetha amahhashi amathathu ayosimela okuyinqakanqaka, i-album no-Troublemaker. Sithabeze bezobuka iKwaZulu Natal igcobagcoba ivakashi. Sibonga kakhulu ke Shenge ngesikhathi sakho. Siyazi ukuthi futhi ikhona ke nezindawo ezahlukahlukene lapha eDundee okuthiwa uma ngabe sekuphele umjaho ke ababukeli bawo bebekwazi ukuthi bayojabulisa khona indawo ezifana no 20 lifestyle, nakhona futhi namamakhi azobe khona ngaphakathi ke kwiDundee July. Siyathemba impela ukuthi ke uzohamba kahle lo mcimbi mbukeli. Okwamanje nje ke ake sibheke indaba ezihamba phambili laphayana kwezemidlalo. Inhlangano engamele ezokusubatha kuleli ithi izokweseka noma isiphi isinyathelo sothathwa uCaster Semenya malungana nokuvunwa inkantolo yamalungelo abantu eEurope ukuba ke aqhubeke abambe iqhaza emqhudelwaneni yabesifazane. Lokhu phela kulandela ukunqatshelwa kwakhe ngelithi une-testosterone ephezulu eyenza ukuthi kube lula ukuthi anqobe abesifazane. Kukho amahe athendi wokuba uSemenya uza kufaka umdliwo ngakwi-World Athletics ngenxa yokulahlekelwa ingeniso kule minyaka idlulileyo. USemenya ube kwidabi lenkundla ne-World Athletics isukela kumiliselwa kwale mithetho ngo-2018. Isigqibo senkundla yamalungelo oluntu yaseYurophu singanyanzelisa imibutho yeembaleki kwihlabathi icingisise isigqibo sokunyanzelisa iimbaleki zithobe amaqondo e-testosterone. From our side as Athletics South Africa, we are very excited, we are very delighted to say at long last we are getting somewhere. Whereas that victory at least motivate us all to say it's not the end of the world, and that we have jumped one hurdle. And then maybe the other hurdle, if it may come, it gives us a courage to say we might jump another hurdle. Kusenjalo zingaphaya kwama-20 imbaleki esele zizibekele indawo kwi-World Senior Athletics Championships eBudapest, eHungary. At the present moment, we've got plus minus 26 athletes that have already qualified, standard athletes that have already qualified. But don't forget, we've got the ranking that is still taking place. The closing date of that one is on the 20th, at the end of July. Ezinye zembaleki ezizibekele indawo nguRian Mphahlele, uStephen Mukoka, uTshepo Chite noZakithi Nene. iKrismesi ifike kwangethuba kuluntu lwaseNtuzuma eThekwini. Ubomi ke abusoze buphinde bufane kwisikolo samabanga aphantsi Isipho Sethu. Nanjengoko iCOSAFA iye yanikela ngemishicileli, isakhiwo kunye nesikolo indawo yokuzilolonga. Oku ke bekuyinxalenye yephulo losuku lukatata uMadiba. Kungakabiphi nje kutobe kuyi-Nelson Mandela International Day, kepha lilanga lalomuhla limgqoko esikolweni samabanga laphansi eNtuzuma. Lokhu-ke kuyingxenye yoluhlelo lweCOSAFA lweminyaka yonke yokujikijela litshe esivivaneni yilekelele labaswele. Lidolobha leThekwini lidlala indzima lenkulu ekubaleni tikolo letimbili kutsi tihlumule kulesento seCOSAFA. It is a very important day for us and also for the community at large, because we've got what we were looking for. Nanobe lamacembu amatasa kepha isikhathi sawo abayingxenye yokuniketwa kwetipho libambele lemqeqeshi waBafana Bafana Morena Ramoreboli kanye nemlingani wakhe longumqeqeshi weLesotho Leslie Noshi baphelekedelwa bukapteni babo ngekwehlukana kanye nalabanye bomkantshubovu bebadlali bakadzeni. Really, it's exciting, and I think this is our future, and honestly speaking, I think it's a very good gesture from Hollywoodbets, COSAFA, SAFA, and everybody who's involved in making sure that they bring smile to these kids. ISAFA eThekwini inxuse takhamuti kutsi tinakekele letipho letibuya kuCOSAFA. As SAFA eThekwini was so happy about what is happening today, because schools, especially in rural and township areas, are not receiving any assistance. They depend on parents only. Sikolo samabanga laphansi Isiphesihle akusiso kuphela isihlomule kulolu hlelo, kepha nebuhle bethu lese Inanda naso sizuzile njengoba inikete timbatfo te-volleyball. Ukapteni wamaBhokobhoko uSiya Kolisi uthi kunzima kakhulu ukukhula ngaphandle kotata. Uthi ke uzame ngandlela zonke ukuba izinto zihambe kakuhle notata wakhe omzalayo, kodwa zange zibe kanti ziyalunga. uSiya Kolisi ujongene nomsebenzi onzima njengoko iBoks ilungiselela umdlalo neNew Zealand. In the black communities, we have a lot of fatherlessness, and in the past, you know, there are reasons for it that I didn't know and didn't understand. And I realized that my dad's time was completely different to my time. And I didn't have that conversation until I was 30. And that was during shooting the documentary, because I just wanted to understand, because I felt neglected, I felt not wanted, and it didn't make sense why he wasn't there for me when I was a child. And then I had a conversation with him. I asked him, I'm like, my man, let's sit down, let's chat about this. And he didn't want to do it. I'm like, trust me, I've learned to speak. It releases so much. And so we sat and he explained to me. Ngaphambi kokuba uphume kaloku mbukeli kuba yi-Friday o'clock, ungazi noba ube shushu okanye ube cold, nantsi iweather rhabula ungafinci. Sesifike ekupheleni kohlelo lethu ke lwanamhlanje. Besiniphathele zona namhlanje. Kodwa ningakhathazeki kuphela kakhulu, siyabuya nje. Mazithi nje Monday morning 6 o'clock yithi laba sobe sesifikile la ekhaya jikelele. Sikuphathele konke lokhu esihlezi nje esidume futhi nokuthi sikuphathele ngakho. Sibonga kakhulu ngokuthi nihlanganyele kanye nathi namhlanje. Wasivalelise sana. Hey, sesihamba nyanyana. Siyahamba nyanyana. Yo, kodwa ke i-weekend enkulu yile. Andazi noba uzohamba nami na. Hayi, sizobona. Oh, okay. Sibambe ngazibini kwigqiza lonke le ekhaya jikelele ngokuba belinathi kule veki yonke. Nawe apha ekhaya qiniseka into yokubana ukhuselekile, wonwabe, kodwa ke ungonwabi ugqithisele kuba sinifuna nonke kaloku ngayo iMonday. Kodwa ke asinishiyi nodwa kaloku, amagama kaZunyuka wodwa. Uzuko SA ungxangile kwaye uthi andikalibali. Kunjalo nje nimjonge pha nge-29th kaJuly kwi-Music in the Show kwiphondo laseMpuma Koloni. Zuko SA, the stage is yours. Oh, hey, andikalibali apho ndithathe khona, wandibeka lapho uthande khona, kodwa safika isimo sandi tuba khawundibuyisele mdali kwicebo lakho, andikalibali apho ndithathe khona, wandibeka lapho uthande khona, kodwa safika isimo sandi tuba khawundibuyisele mdali kwicebo lakho, khawundibuyisele mdali imali nefame idibidile, khawundibuyisele mdali ngobe khaya bandindidile. Bathandazelwa ubusuku bobili, sendiphila nje imithandazo kagogo awayithandaza ngabo, ngoba ekhaya akufani nakwamama, bathandazelwa.